kunezinto engingayifaki ku-social media, including my wife's. Ngilele eBhuzulu. Bese ngibingelela nonke izingane. Ngiyafuna ukuthi impilo niyibuke ngeso lami. Ngiyalithanda iso engibuka ngale impilo nabantu. Firstly, I don't think there's anyone who owes me anything. Hayi ukuthi leyo nto ingiqale manje sengubaba. Ngisayingane, I never thought that even my parents owed me anything, including the love that they were giving me, the support, everything. And the reason I'm saying I don't think, it's an attitude that I think every child must have. Because then every little thing that you get, you appreciate. If you never expected it, you appreciate it when you get it. Unless you think it is supposed to be and it's supposed to happen. So much so that even when it happens, you get to weigh and say, it happened, yeah, but it did not happen that way. It was supposed to happen. Why? Because already in your head, you have you even know how it was supposed to happen. So much so that when it happens in its own natural way, in its own complete way, you still don't appreciate, you probably don't even see it. Lolo hlobo likamzala ubuka asabalala ukuthi ngangingane ngiyazazi ukuthi ngangicabanga kanjani, and showcase nayo ingane is vulnerable into thinking the way they do. Kunezinto engiyifaka ku-social media to add to my brand as uMaVundo. Kunezinto engingayifaki ku-social media, including my wife's. Kunezinto engingafuni ukwaziwa ngaze ngiyivikelayo because mina ngiyazazi ukuthi ngi-strong kangakanani. Can you imagine if sekuhlaselwa nomngane noma kuhlaselwe mhlawumbe ingane yami for example ukuthi izokwazi ukumela i-attack. Mayisiyehluleka ngizosala mina I'm standing. Then I'm strong, there's nothing engangiwisa. Ngiyahlulisa nje izinkulu ezaziwayo kwi-industry. Ziyazi ukuthi zinezimthinta. Now can you imagine if then the attack is going to come to Magumet, is going to come to ingane. So kunezinto ku-social media engingafuni ukwaziwa ngazo because protectors zi-sensitive to me, number one. Number two, ziyigugu. Ngazi igama lakho ngesingisi. Sentimental sentimental ngale ndlela ukuthi angiphaphi fana nenkomo. Ngeke mina uzongibona ku-social media ngivula amavoice ngishumayela ngize ngiyoshola because leyanto inhlanhla engingayazi ukuthi mayike yakwehlela bese ngathini ungavuka ekuseni ngasekho. Lento yokwazana noNkulunkulu iyigugu lami ngedwa engithi mina mangake kuthiwa nje ngivuka ekuseni ngingasenayo ngizofana nomuntu ohamba nqunu ngoba sengifuna nendawo ucasha ngasazazi because mina ngiyilento engiyiyona ngenxa kaNkulunkulu engithi mangithi ngiyahlehla ngiyamuzwa ukuthi nginceke kuyo. I cannot even subject it to arguments. I cannot even subject it to challenges or anything because I do not want to lose it as it is. Njengoba ngayithola nje angifuni futhi umuntu ozongishintshela yona. Ngifuna le nto iyona le iyangenzela isense iphelele. Bese engifuna ukuhlaba ngalo uthi kepha ngathokoza kakhulu enkosini ngokuba manje senize navuselela ukunginakekela kwenu. Benivele ninginakekela kodwa beningenalo ithuba lokuveza lokho. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokweswela ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe noma ngabe kuthiwa hlezi kanjani. Ngiyakwazi ukuba phansi, ngiyakwazi futhi nokubusa. Kukho konke naseyintweni zonke ngifundisiwe
ukusutha, ukulamba, ukubusa, ukuswela. Futhi ngiyakwazi ukuba phezulu. Athi futhi ngiyakwazi ukuba phansi ngisihlupheke ngingabi lutho. What I have been in between, and I've been in both these places, but I've never had a problem because nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. You won't be able mina to see nangamhla nginemali nangamhla ngenayo, because it means nothing. Whether today mangingena lapha kwi-email yami ngithola ukuthi ngithole i-grant ka-5 million manje mangathiwa ngiyangena njengoba ngingenayo imali manje uzophuma njani? Because sengizokwazi ukuyokwenza lezi zinto ebengifuna njani ukuzenza. But kusasa futhi mase siphuma la emnyango ngizobe ngifana nje nalo ongigcine nguyena izolo nginamali, because money means nothing. Yini-ke eyenza lokhu ilento umpostoli uPaul athi mayibhalela ibandla laseRoma athi uNkulunkulu ufakazi wokuthi ngifisa kanjani ukubuya ngize kini ngizonabela isipho sikamoya nami engasifumana. Kunesipho esenikhulume ngaso engisifisela wonke umuntu sikamoya ongcwele. Endimani nalomoya ngitshela nanginqula ngithi imimoyeni yonke ngeke ngena ku-social media mina ngithi sekukhulunyiwe ngayo yonke imimoya. Kukhulunywa ngemimoya yamandika, amandawo, amanani, amanono, amanikwa, kukhulunywa ngemimoya yasolwandle, imimoya yezizwe, amabutho, omamtsotsi, yini kwachazwa yachazwa ngoba kubizwa nenyanga kwachazani yini le. Ngathi mina ngicela nami ukukhuluma ngithi khona uMongcwele sebeyibale yonke imimoya basho nokuthi lo usiza ngani, lo usiza ngani, lo usiza ngani. Ngicela ukukhuluma ngithi mina khona uMongcwele omkhulu kunayo yonke imimoya ekhona, umoya omsulwa, umoya clean, maske saphephetha ngawo. Yonke leminye imimoya iyadumeka ehluleke ukwenza lento efuna ukuyenza. uMongcwele ungamandla ngawubona-ke uMongcwele ngade qale ukukhuluma ngo-10 ngabe njalo ngo-30 ngawubona-ke lo Mongcwele ngihlale ngitshela nazi iy'ngane liyanda nanabo ngoba naningekho aniyazi lento engikhuluma ngayo ngawubona akuyonto engiyingabaza ngawuzobona ekhaya ngithi lo Mongcwele ufika usihlanza inhliziyo. Ngifisela-ke lo moya abantwana bami ukuthi nanunehle lo Mongcwele-ke uma ufika nezipho ufuneka iyafunwa into ngeke uyithole into ongayifuni ngoba ngisho ungayifica uma ungayifuni uzoyigxoba nangenyawo uyedlule nje because awuyifuni vele kodwa uma uyifuni uzoyithola. Mavundla Media, shaking hands with the 4th Industrial Revolution. Let's go.